Asiphinde sinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kwisifundo sethu sanamhlanje sizobheka izisho. Ake sihambeke sithathe izisho ezimbalwa nezincazelo zakhona. Isisho sokuqala ke sizosibheka isisho esithi zindala zombili. Lesi simo ke sokukhuluma sichaza ukuthi abantu basuke belingana ngamandla. Uma ngabe kuthiwa qhude manikiniki izindala zombili okusho ukuthi labo bantu basuke belingana ngamandla, engekho ufuna ukuhlulwa noma ongekho ufuna ukubuyela ngaphansi. Isisho sesibili sizosithatha isisho esithi ukudaza inkani. Lesi simo ke sokukhuluma sona sisho ukuphika inkani nje ube nenkani. Uma ngabe kuthiwa yekela into udaza inkani ungafuni ukuyiyeka. Isisho sesithathu ke sizosibheka isisho esithi ukuzidela amathambo. Lesi simo ke sokukhuluma sona sisho ukuziphosa noma ukuzinikela ekwenzeni into. Uma ngabe kuthiwa udela amathambo usuke soyinikela entweni thizeni leyo kusuke kukhulunywa ngayo. Isisho sesine ke sizosibheka isisho esithi ukudinda isililo. Lesi simo ke sokukhuluma sona sisho ukukhala. Isisho sesihlanu sizosibheka isisho esithi ukudla ingevu. Lesi simo ke sokukhuluma sona sisho ukuxoxa. Uma ngabe kuthiwa abantu badla ingevu okusho ukuthi labo bantu basuke bexoxa noma basuke bekhuluma. Isisho sesithupha sizosibheka isisho esithi ukudla amathambo engqondo noma amathambo ekhanda. Lesi simo ke sokukhuluma sona sisho ukucabanga. Uma ngabe umuntu ejulile mhlambe ecabanga into thizeni ebese kuthiwa udla amathambo engqondo. Isisho sesikhombisa sizosibheka isisho esithi ukudla inqephu. Lesi simo ke sokukhuluma sona sisho ukugqoka kahle. Isisho sokugcina ke sizosithatha isisho esithi ukudla ngoludala. Lesi simo ke sokukhuluma sona sisho ukubambelela emasikweni naseyintweni nasemikhubeni yakudala noma izinto ezazenziwa kudala ebese kuthiwa udla ngoludala. Umbukiso wethu namhlanje sizobamba khona lapha. Asiphinde sixenxe usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, usho ukuphala kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevideo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo siyavalelisa.